Makhosini-ke, makhosi amakhulu ingane zakwethu ngane zedlozi. Ngiyanibingelela-ke ngithi thokoza nibomkhulu nogogo. Ngiyathokoza iy'ngane ngisho ney'ngane ey'ncane. Ngithokozani-ke ngane zedlozi, thokozani iy'ngane zakwethu. Okhulumayo-ke la uMakhosi okuwumkhulu wasemakhosini. Igama lakhe leliqamba wedlozi kodwa ngokuzalwa igama lakhe linguBhekani wakwaNtuli, ozalwa uMomthetho. Ngiyakhuleka-ke kunina makhosi amakhulu, ngiyakhuleka kunina-ke izingane zedlozi nonke. Ngizocela-ke la-ke sithinte naso isihloko la. Namhlanje ngike ngathinta omunye umuntu wathi ake uzame ukudlulisa ulwazi ngale nto leyo sizwe ukuthi umkhulu ulwazi analo lutheni. Cha, angizukwanda kakhulu nakusona lesi sihloko esokhuluma ngaso. Sokhuluma-ke ngesihloko la engicathi siyaye sithande ukuthi sithi ukudida abaningi. Lesihloko isihloko sentambo lenkulu eliyixube abathi eziyona abaye bathandaze ngelinye ilanga, abanye bathi ibhidane noma ibhidane, yabo into enjengaleyo. Angijwayele ulisebenzisa-ke lelo gama ngoba imbidane ngisuke ngazi ukuthi kusuke enye into, kodwa-ke ngizobe ngilichaze. Before I do that, ngizocela ukuthi ngesenze nje ngane zedlozi, ngizocela ukuthi ake uthi nje uzinike ithuba lokuthi usubscribe uma usaqala ukuyibona le video, usaqala ukubona lo buso, uqala ukubona umkhulu wasemakhosini, usalale isihloko sakho uthuza nayiphi indaba namhlanje. Ngilana-ke ngane zakwethu, la intambo elixube, makusuke kukhulunywa intambo elixube kusuke kukhulunywa ngandle. Abanye bathi imbidane, sokukhulunywa ngencwadi ngentambo enjengale esuke ixube imbala yonke yamakhaya elokhuzana. Kodwa-ke kahle kahle isuke ibophele le ntambo imimoya eyisikhombisa. Ngokomthetho qala fanele kufuneke ibe ama-7 colors, okuyimbala enjani, ewu-red, umbala obomvu lowo, kube umbala o-orange, kube umbala oluhlaza, bese kuba umbala o-blue, kube umbala o-purple obukhwebezana, kuzoba umbala onjani, olokhuzana omhlophe ekugcineni ngokuphezulu kwawo. Kodwa-ke kuyaye kwenzeke ingane zakwethu ukuthiwe ena-ke la kulelo khuzana iyedlule ngaphezu kwaleyo mbala ewu-7. Kuthiwe nje xuba nje imbala kuzobe imbala yonke, ngoba lapho imimoya kusuke kuhlanganiswa kahle kahle imbala yonke, isuke kuxutshwa yonke imimoya le esuke ikhona, kusuke sekuhlanganiswa nje kuxutshwa. Ufake uthole ukuthi abanye sekukhona no-grey, abanye uthole ukuthi kuthiwa bafake amasaka. Kusuke kuya ngey'thunya zakho ukuthi uphiwe namandla akho, ngoba lento isuke ichaza amandla usuke uwaphiwe nokuhlanganisa, ihlanganisa zonke iy'thunya zakho, imimoya yakho usuke uyiphiwe kuwena egazini. Iyakusiza futhi kakhulu uwumuntu kamoya, ikusiza nje kakhulu kabi. Kuyenzeka-ke le ntambo ube ney'ntambo zibe u-2, kuyashiyana. Omunye uthola ukuthi kukhona enye uthola ukuthi uyifica ile ngaphakathi esigodlweni, noma kwabanye imvamisa ukuthi ukubonakala kakhulukazi ey'nkonzweni nakubathandazi uthola ukuthi isifake. Kodwa kahle kahle yomuntu osuke nesithunywa nengilozi yokukhuleka, noma ngoba ibopha yonke imimoya esuke ikhona, ungacabanga. Okay, right. Size la egameni lekuthiwa imbidane. Imbidane mina ngazi ukuthi ngelinye lamalanga ngazi ukuthi mina imbidane kusuke kuyinkinga leyo. Uma nje isawundi uprofitha kwaphela kusukulanguage yakwaZiyoni leyo ethiwa uzwe isawundi sithi skeptan solid. Inkinga leyo esuke ihlangane phezu kwesimo somzimba wakho noma kwegazi lakho, kwempilo yakho. Ngamanye amazwi usuke ekhuza ngalokhuzana ngolimi lwakhona eziyoni lolo. Lana-ke bese ngizocela-ke singachithi isikhathi kakhulu, sizochaza la ukuthi kahle kahle le ntambo isuke isuke ithathwa kanjani. Ukuthatha kwayo kuyayidinga ukuthi ulinde ubophe ibhande. Isikhathi esiningi-ke kuyaye kube kuhle uma uzolibophela nje noma 7 days
or 3 days, kodwa-ke kushiyana ukuthi umoya utheni uma ngabe kuthiwa uyithathe. And futhi awuyithathi isinoma kanjani, iyadingakala ukuthi uyilindele. Secondly, iyakudinga ukuthi futhi ube ngumuntu ozoyithatha, uyithathiswa ngumuntu naye onamandla, osemandleni kwayena umuntu osuke ezokuthathisa fanele kube umuntu olindile nothandazile ukuze ezizohlangana lento yakho usheshe ilunge. Bese-ke isheshe ilunge, isheshe ihlangane into yakho nawe yonke into, izinto zakho ziqaqeke, ngoba umqaqo oyinkinga eyiningi le. Uma ngabe uzogxila ngempela, uzongena ngempela ekukhulekeni, ungeze ukudlala, ungeze ukusaba ukulamba, ungeze ukusaba ukuthi uzolamba uma ngabe ungadlanga, ulindile njalo. Bese-ke ngithi ake size la, kuye kwenzeke-ke kwesinye isikhathi, ngoba umuntu ungicela ukuthi ake ngichaze nangezinye nje iy'ntambo esuke zikhona. Kuye kwenzeka uthole ukuthi umuntu uphiwe, njengoba ngiyibekile ngifake la ukuthi abantu ngiyibone. Zikhona nezinye, kodwa ngikhetha ukuthi ake ngithathe nje lezi, ke ngiveze nje lezi ezimbalwa. Lana-ke sokuba khona nezinye ey'suke bese zima kanje, nazo zinkulu uma uyibhekisisa zithi ayicele kuphezu kwalena. Kuyenzeka abanye uthole ukuthi inkulu kakhulu kunale, kuyashiyashiyana. Athola ukuthi omunye umuntu inkulu kakhulu kunale, kube khona ekuhlaza esuke nje iwumbala owodwa, uthole ukuthi kuhlaza, uhlaza satshani njengalena nje. Isuke imele nawo amandla ey'thunywa kakhulukazi-ke ivamise ukunikezwa lowo muntu okwazi ukuthi uma kuthiwa athungisa ilokhuzana, kodwa angingasho ukuthi ukwazi ngoba phela kuyashiyana. Usuke kunomuntu osuke yinyanga, isikhathi esiningi wayesuke ephiwe amandla okwelapha, noma usuke uphiwe kakhulukazi ukungena ehlathini uphathile, kodwa manje futhi ube uphiwe nanokuphilisa izwi, noma umuntu owayesuke nje kufanele kunale ndima leyo yokudilika kukamoya. Ukudilika kukamoya-ke ngane zakwethu-ke udilika kunoma umuntu mesuke ehlanzekile nje, kuthiwa uyinyanga uphathe imithi kanjani, kodwa uma uthi imithi yakho imithi eclean nengilozi uThixo ukuthandile, iyadilika kuwena. Ngale nje kwalezi kokunye-ke osekwaba khona ezweni. Ziyashiyashiyana, khona ekuhlaza, ikhona iyaba blue, iyaba futhi ebomvu, abanye uyabona no-orange no-grey, iyaba futhi imbala nemhlophe. Kushiyashiyana iy'thunywa zakho-ke umuntu ezisuke zikupha lawo mandla naleso sidalwa esisuke sikumisisele noma sikunikeza lawo mandla. Angizukwanda kakhulu, uma sathanda ukuthi-ke ngande kakhulu ngalesi hloko, ngizocela-ke nje ingane zakwethu ukuthi nenze nje, ni-comment lapho kwi-comment section, nibuze imibuzo enibe ningayibuza ukuthi mkhulu-ke okay, siyakuzwa ukuthi lana nalana-ke kusuke kusho ukuthini, kusuke kuwukuthini, uma ukuthi intambo yenza nje, noma uma nifuna ukuthi ngigxile kwi-section ethize mayelana nalesi hloko, ngizogxila kusona. Makhosi-ke ingane zakwethu, ngizobonga nje ukuthi-ke senibukele ividiyo yaze yaphela kwaze kwafika lesikhathi. Ngithi thanks, ngicela nje uNkulunkulu anibusise, aniphe uthando nokunqoba empilweni zenu, niqine njalo ngamandla nothando, nihlale ethembeni. Ngithi nje ake nihlale ethembeni lika Moya Ongcwele, lezi dalwa zonke ezinhle zithandaza zibe nani. Amen.